Mause uhlangane naye. There is a shift, there is a move in your life that begins mause uhlangane naye. It's in amen. Noma dumisa uhlabelele kanjani ngeke kwenzeke lutho khona izinto ezidinga ukuthi uhlangane naye. It's in amen. Glory to Jesus. Noma ungathandaza uthandaza nabathandazayo, wasting your time. Uma ungakahlangani naye kukhona izinto ezingeke zenzeke. It's a waste of time. Praise the Lord. Noma ungafakaza noma ungathandaza ngeilimi zonke mawungahlangananga naye, it's a waste of time. Oh, hallelujah. Umhlangano obalulekile empilweni ya each and every individual ophila ngaphansi komthunzi welanga. Umhlangano phakathi kwakho noJesu. Ukhona umhlangano ofanele ube khona. Hallelujah. Khamba bakisanda msholuzo. Khala kwakho msholuzo. Mama kasubena lomhlangano. Ukuhlangana noJesu. Glory to Jesus. Ube nale encounter phakathi kwakho noJesu. Angikhuluma ngoJesu ombone ebazana. Angikhuluma ngofunga abazali bethambe enkonzweni, kodwa ngikhuluma ngomhlangano, the meeting, uzukuthi uJesu ubize yami impilo, udonse yami impilo, ukhipha mina uhlangana nami. Uyadinga lo mhlangano empilweni yakho. Uyadinga lo mhlangano. Wenza kube nomehluko empilweni yomuntu omusha, umhlangano phakathi kwakho noJesu. Uma ke wahlangana noJesu, iyanqamuka eminye imihlangano. Shana yasemankamera liyanqamuka. Make waba nomhlangano noJesu. Ubufika uJesu akole meeting agenda kube impilo yakho eyafika kweshule. Oh, hallelujah. Shana noJesu. Sebehlangene naye. Praise the Lord. Akuhlangana nomfundisi, kuhlangana noJesu. Akuhlangana nesonto, kuhlangana noJesu. Ithi amen. Before uyihlanganisa nesonto, uhlangane noJesu. Ithi amen. Before ube yilunga elifuna ukuphatha ikhundla esontweni, uhlangane noJesu. Before ufuna uyophatha mama, uyophatha baba, uyophatha ikhu, uhlangane naye. Meeting with Christ. Oh, hallelujah. Mami aluzo njwala. Base kufika wahlangana noJesu. Ithi amen. Kuphuma amakhondo bahlale makamelweni, basuka hlangana noJesu. Glory to Jesus. Nasuhlangana noJesu untobazana awubhantisi noma kanjani, awuthundisi noma kanjani, because sawuhlangana naye. Landela ngaphakathi kwakho iyakwenqabela. Hello. Shalom noJesu. Shalom noJesu. Akipe madoda nabantu. Akipe kuhlisa nemishado yabantu. Thanda nendoda yabantu asikashuthi ishadile. Uthandane nayo. Unomhlangano Shaddai. Umhlangano phakathi kwakho noJesu. Malika hlangana. Iyanqamuka yonke lento. Sebafuna ukhonza uNkulunkulu nobufebe. Uzukuthi yasu yafasa yena, uyahlabelana yena, uyathandaza yena, uyashumayela yena, kodwa uyaluka nobufebe. Kudinga umhlangano noJesu afika enqamule. Lezinkanuko zobunyama. Wahala bashande. uJesu anqamuke anqamula ama-appointment. Yanyaniswa yilo bangcwele. Oh, hallelujah. Rika Shaddai. Anqamula ama-appointment asenkonzweni.